I-AC ngiyayazi, kodwa u-DC na? Ubani ngempela u-DC? Ngithe ungalingi uyingane. Wenzeka ukuthi une-high. Awenze nje awuvele uhambe uyobheka i-BP yakho akudle. Ngicanga ukuthi uba wena uzotshela mina ukuthi kumele ngenzeni noma kumele ngingenzini. U-DC wanele ukuthi ngizethule kodwa mase liphelele igama u-Darex Karen. Ubani ngempela le ndoda? Okokuqala usindisa impilo yami. Manje usiyaqhamuka nje lana. U-DC, ubani u-DC? Uba lo ongaziwe osevele wafika wadala isixaxa. Shiwe. Dokotela, kwenzakaleni? Bunoso olufishane? Mina sengixoshiwe sibhedlela. Kuyisinqumo savishwasi ukuthi sixoxwe Rambi lapha esibhedlela. Kodwa angivumelani nalokho. Ukumelana no-DC lokho dala isixakaxaka. Bukela uDr Arabi njalo ngomsombuluko kusihlwa kuya kulesihlanu ngehora lesishagalolunye kuStar Khanya kuphela.